Inkonzo yesabatha lasekuseni soyiphathelwa umfundisi uCwensa wakhona la ekhaya, inkosi imbusise. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha, uNyazi lweZulu. Imvama incwadi evama ukubhalwa ingabi namakhodi ziyalahleka. Angazi noma kezwakala lokho. Ncwadi ebhalwayo zingabi nawo amakhodi ngoba amakheli akafani ngesinye isikhathi. Bese kusiza ukuthi le ncwadi inekhodi. Masikhuluma ngoShembe sebaningi oShembana abakhona emhlabeni. Kodwa kufanele sikwehlukanise ukuthi sikhuluma ngoShembe uNyazi lweZulu. Sibhale ikhodi efanele. Senze umthandazo wethu ungalahleki. Nkosi yamakhosi, ngicela isibindi sokuba ngikwazi ukuma phambi kwakho. Kodwa angisiceli Nkosi osokuba ngingakwesabi. Ngoba incwadi ifundwa zonke izinsuku ngeSabatha. Ithi nesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane. Isisho wena yazizulu. Jehova thina esimaziyo wasehleni owunyazi lwezulu. Omunye ke asimazi ngoba azange asiphilise, azange asiphe abantwana, azange aqede ukuhlupheka kwethu. Manje ke ngicela isibindi esingangezi ukuba ngiphelele ukwesaba, kodwa ngicela isibindi sokuvuka ukuba ngikwazi ukuguqa phambi kwakho. Cela isibindi engoma 220 ngithe nesihlanu. Namhla mina ngitheni ongali shiya ayizwe izwe lakithi Baningi abantu ababecula le vesi bethi ngizakufela esandleni sakho, kodwa namhlanje asisenabo. Wathi uSathane ngeke, awufanele wena ufele phambi konyazi, ngoba awumntwana wokulahlwa, awusiye umuntu wasezulwini. Babehlabelela beguqe khona la, bethi ngizawufela esandleni sakho, ngiyofela kulo muzi. Kodwa bafele entabeni. Sengathi uNkulunkulu angasiza amaNazaretha singabafuzi. Kukhona ukuthi uthi angithandi uShembe kanye nomzenzisi. Nami ngingasho ukuthi ngiyamthanda uShembe ngoba ngiguqe phambi kwenu. Kanti ngisho ngomlomo, inhliziyo ayisho. Ngelilanga inkosi inyanga yezulu yayiqhamuka ezansi lapha kwaMawula. Singakawushiyi kwaMusa. Izongena lapha ezansi. Khona umama ke wayevama ukhalalisa aze agingqike phansi, ejabulela inkosi inyanga yezulu. Ngiyaxolisa. Aze arole phansi. Sengixoxela udriver wakhe inyanga yezulu. Ngiba udriver wokuqala wenkosi inyanga yezulu. Ngithi kwabo amadlokofu, so nengilungise mangishiqe engabona. Walandelwa insizwa yakithi kwaGcwensa. Ngiyamazi uGcwensa. Wangadrayivela inkosi inyanga yezulu, elandela uMadlokovu. Uthi uMadlokovu engixoxela, "Mshumayeli, uyambona lo mama uyahambisa kakhulu masifika nenkosi?" Uthi-ke, ngithi mina ngike ngimbone. Uthi uthe ngena nenkosi yangibuza, "Wenzani lo?" Uthi ngase ngithi, "Baba, wenziwa uthando lokuthanda wena." Yathi inkosi, "Uqinisile?" Uthi wathi, "Yebo nkosi, ngicabanga kanjalo." Wathi, "Akathandi mina, umzenzisi." Nikhona mazwe? Umzenzisi lo, lo mthando lo. Ngibone gijima kanjena, gingqa phansi nje, ufuna ukubonwa abantu. Kodwa umoya kaShembe awukho kuyo. Uthi ke lo mntwana wamaDlomo ngasingiyadumana. Hawu, kanti umama khona. Ma.